Ushoba Lenkonkoni. Ndoda endala. Kwenzakalani namhlanje? Yini lo ngiphathele yona? Wekhehla angithi njengoba ngafika ngizithunywa ngisahamba ngaka ukuthunywa namanje. Hayi. Sabingelele sizweni, sabingelele emhlabeni wonke jikelele ngazi into enzakalayo la ekhaya. Ushoba Lenkonkoni ungizumile kuhle kokufa. Uyabona ukufa kuyamzuma umuntu, mina ngithi ungizumile ngoba ngiyazi into enzayo. Mina ngazi ukuthi hayi uyingane yami nje, angazi ukuthi nongicabangelani. Awubheke ubuhle bokusiza umuntu. Sengathi sonke bakithi singathandana kube kuhle kube kunje. Yabona mawutshala into elandela ukuvuna. Ushoba Lenkonkoni, inkunzi le. Inkunzi khehla angithi uneyinkomo zodwa la ekhaya. So zizokwazi ukuthi iphembane kahle. Njengoba nami ngiphembisa ngithi siyaphembisana kusemhlabeni siyabambisana. Kubanithiwa nje ubungekho ngabe mhlambe angikaze ngafika la ngikhona. Ayi ngathi yakuzwa nayisondela ku. Yezwa hayi angeke yenze lutho khehla umthetho iyawazi. Izitsheniwe kwathiwa siyahamba manje siyakosodola. Siyakusidlula dlende sikana ubambe sikhaflela umuntu ngamathe. Undaba zabantu ziyakhulumisa. Ndoda endala. Ngabe ngiyakwazi ukugiya ngabe sengiyagiya. Hayi ngehlale nje asikhuluma okuningi. Ushoba Lenkonkoni namazi uthi uzoyibongela nje awugolibalele kanje ilanga Nkosi yami. Angisase ngisula umjuluko. Hawu inkomo. Hawu isibusiso madoda. Ushoba Lenkonkoni Ndoda endala. Amathonga kini aphinda kuhlanganise, aphinda kukhuphule, aphinda kuphakamise phezulu. Thina sifihla into esiyenzayo. Akufihlwa khehla. Thina sifihli. Ebone bakubona ukuthi yini esiyenzayo noma sihlangane ngani kodwa ukuphinda ngeke sikufihle kubantu. Siyabonga kakhulu Ushoba Lenkonkoni, sibonge namathonga kini niqhubile. Sikude le ezonela ukuthi uzofikela ngabanga nengozi. Namanje noma seba driver sebabuyele emuva, siyabonga ukuthi ungizumile njengokufa. Khehla akukho bengingakwenza nami makufika umlayezo ophuthumayo kuthiwa yenza kanje ngenza lokho engithulwe ngibona. Siyabonga, vala.